Engabe wena usenamile dlozi? Yimina. Uyamazi Andile? Andile. Andile Buthelezi. Ushenge. Ushenge? Yini yona lethu ushenge? Ushenge ngiyazi. Uyazi ukuthi mina ngingagunda leyo lip gloss manje ngenqindi? Sisi ungalwi. Lalela. Ngicela ukuthi uhlukane nobaba wengane yami. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So-ke njengoba i-guest yami ihleli la eceleni nami, it means ikhona lento aseyisola manje yenzakalayo muva nje kwi-relationship yakhe no-person wakhe. So-ke uzosichazela kabanzi ukuthi bahlangana nini, kuphi kanjani and bebephethana kanjani and yini edala ukuthi azafinyelele la ekhaya namhlanje. Uboneni noma uzweni noma usola ini, kodwa-ke yonke leyo information sizoyithatha kuyena. So-ke asike sizwe ukuthi ingabe usiphathele ini. Sabona kunjani? Ngiyaphila unjani sisi? Ngiyaphila nami. Uma bani? Umadlala Isibongo. Madlala? Phumzile. Yes. Okay. Ubuye kuphi? Ukuphi emakhaya? Kule Underberg. Okay. Ukhulele khona vele? Yebo ngikhulele khona ke. Oh. Ngase sengizalana ke manje. Ufike nini la? Ngifike ngo-2015. Okay. Umsebenzi, isikole? Umsebenzi. Okay. Ngicela-ke ungichazele ukuthi nahlangana kwakumuphi unyaka nomuntu wakho, nihlanganela kephi nendawo? Nomuntu wami ngahlala nje njengoba ngisho ukuthi ngafika ngo-2015. Ngathi ngifika nje shem ngaba intombazane engabi nasimilo ehlulwe ukuyiphatha, ngaqoma ngawo loyo nyaka loyo. Uyifikela nje ngakho kodwa. Ayi ngiyasheshisa mangithandile. Sajola-ke nomuntu wami ngafika ngoJuly. Okay. NgoSeptember shem ngamvuma sajola kuze kube manje nje sisajolela naye. Beniphathane kanjani? Kahle kakhulu sisinana nengane. Oh, okay. Mngakanani umntwana? Umntwana una 3 years. Mdala lo muntu. Ukhulile. So-ke mesithoke sihamba isikhathi uyambona ukuthi indlela akuphethe ngayo i-relationship isaqala. Ngenzeka ukuthi ayisafani yamanje. So ubekuphethe kanjani isanda kuqala i-relationship? Iziphi izinto ezinhle ekhumbulayo bekwenzela zona i-relationship iqala asengazenzi manje? Cha, into engingayisho nje ukuthi bandla ngiyiphilile i-soft life ngaloya muntu sisaqala ukujola naye. Okay. Kodwa-ke kwahamba kwashintsha emeqala umsebenzi wakhe omusha. Okay. Lo engangitshela ukuthi hayi kusho ukuthi sizohamba impela siyohlala emhlanga. Cha, sangabe sisakwazi-ke ngenxa yoshintsho lwakhe yabo. Waba nezinto eziningi azenzayo eceleni? Okay. Useyahlupha. Excuse me. So mhlambe sibuyele emuva nje kancane. The time nisanda kuhlangana. Wathi kuwena usingle noma wathi ukhona umstress wakho okhona empilweni yakhe? Hayi cha, ngahlangana naye nje bandla naye esingile. Okay, wena? Mina nganginakhe ngikubamba emakhaya. Kodwa uphile. Ngithe mangifika la hayi boya ngathatheka shem, cha ngathatheka ngifuna uqamba amanga. Ekhaya la uzalwa khona bayamazi bhuti abantu? Bemazelaphi sisi? Abamazi. Baze babona ngumntwana? Ube ngithembisa nje luke ngithembisa uwaya kodwa lutho. Akaze kwenzeke lutho. Sure. Ekhaya lakhe kuseke wakuyisa khona la ezalwa khona yena? Ungasizwa uyena phela umfana lo ingane yami. Okay. Yagula-ke kwaphoqa ukuthi hayi-ke asihambe-ke siye emakhaya. Hayi bangibona-ke shem emakhaya. So if agula ngumntwana mhlambe ngabe namhlanje awazi. Mhlambe ngabe namanje nje kusaloku kuthiwa hayi bo uma kamfana umletha nini uma mfana. Bafike bakwamukela kanjani ke? Ayi shame. Sisakhona ngeke. Let's not make sure. Akangiphiwe, akangifuni. Kodwa-ke nje ngaphandle kwakho konke-ke wagcina ese-right shame. Abazali ubaba kasekho, umama usakhona-ke wangamukela kahle, angifuni uqamba amanga. Angifuni uqamba amanga shame. Mhlampe-ke mawusubona izinto seyishintsha, uke wahlala naye phansi ubhuti wabantu wamchazela ukuthi mfethu mina wangijwayeza ukuthi siphile nempilo le nawe. So mawusuthola umsebenzi omusha nezinto eziningi seyijikile, mhlambe ngabe wayihlanza inhliziyo yakho kuyena, umchazele nje umvezele ukuthi hayibo ngiyabona nje ukuthi khona into engahambi kahle, noma wavela wathula nje wagqiba ngaphakathi kwena lokho?
angikaze ngize ngithule, ngazama ukukhuluma naye njengomuntu ebesihleli usithi uma sinenkinga yabo Yes. sikwazi ukuthi sihlalisane sikhulume sibonisane Yes. nesisombululo. Cha-ke kule game wavele angishintshela yathi nje ngikhuluma kakhulu and I was like hayibo kusukela nini manje sengikhuluma kakhulu ngoba bengiyithobile sonke lesikhathi umuntu ofuna ukwakha naye umuzi kodwa manje sengikhuluma kakhulu angamukela isimo engiphila ngaphasi kwaso. Okay fine-ke ngasamukela-ke isimo engiphila ngaphasi kwaso. So mayethi usisi mina ngizimisele ngalo muntu lo yena ngizibona ngihlukana naye. So wena esayidini lakho uzokhetha ukuhlala noma wazi ukuthi ukhona noma uzophuma ithini into yakho planini. Angikho sure kahle kodwa ngiyafisa ekuthenini ngihlale because uyena umuntu esengimjwayele. Okay. Okay. So ubambe kanjani ke ukuthi nangu lo sisi lo olokhu ebhizi nomuntu wami umthole kanjani? Number yakho uyithathephi? Yini nje ekuhlanganelile waze wathola inamba yakhe? Ubhuti lo engibambisene naye kwezothando ufelwe ifoni. Okay. So wase ethi ngoba kunopopopo odhlalele nje ucela ukusebenzisa wona. Okay fine akunankinga yakhe ngamnikeza ke. Sesi right ifoni khiphiyana ikhadi lakhe akasa remove lutho. Mina sengiyabona inamba ezingaseviwe kubhaliwe ukuthi bhebe asihlangane bhebe ngifuna ukukhipha for ilunch yabo into kanjalo ngathola kanjalo. Wamfonela usisi lo kade ubambe inamba yakhe noma awukazi uzokhuluma lutho naye? Hayi ngafundiswa nje ukuthi intombazana uyilwisi mzama ukuthi ukhulume nalo ozengayo. Okay. Usisi uvumileke ukuthi asijoyine and njengoba kade ngimfonela akazi ukuthi wena ubhalile kwishow akazi lutho nje kodwa yena ukhona. So angazi noma ukuthi ukulungele yini ukuthi ngimlande khona uzokwazi ukukhulumisana naye. Hayi ngiready sisi ungamlanda. Okay ngiyabonga ngiyacosana. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke usisi uvumile ukuthi asijoyine and nginethemba lokuthi uzokwazi ukuthi aphendule imibuzo esingase sifise ukuthi simbuze yona. So ke asike sibuke ukuthi ingabe kuzokwenzakalani. Sabona kanjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami uma bani? Umadludla. Madludla. Obani odludla? Ucebisa ujaji esikhakhesishi. Okay. Usisi ngihleli naye amazi? Ngimazi. Wahlina pho? No, usisi intombazana. Igama lohlelo bizele kulona lithi umfunani umuntu wami. So uma ubona usisi ongamazi okay shiya ke mina ke present. Uma ubona nje usisi uqondaniswe naye uhlelo wahlelo waqondaniswa naye ucabanga ini? Kuhlelo ekuthiwa lithi umfunani umuntu wami. Ngiyacabanga nje ukuthi sengithatha umuntu kabani nkosami. Kumanje unayo umuntu noma usingo? No, nginayo umuntu kusami ozovela nje ekhaya. Okay. Ngizokuthomba. Oh, okay. Nihlangane nini? Mina naye. Yes. 2021. 2021. Okay. No, ngiyakuzwa. So, usisi ubhalile la kwisho ngoba nakhe ngekho right. Phaka asikho right isimo phakathi kwakhe noperson wakhe. And ungabe right kwesimo phakathi kwabo sifaka wena phakathi. So ngiyacela nje uma isikhathi sakho umlaleli ukuthi ufisa ukuthini kuwena. Okay. Ngiyabonga. Ngiyacela ukukhuluma naye. Engabe wena usenamile dludla? Mina. Yamazi Andile. Andile. Andile Buthelezi. Ushenge. Ushenge? Yini yona lethu ushenge? Ushenge ngiyazi. Uyazi ukuthi mina ngingagunda leyo lip gloss manje ngenqindi. Sisi ungalwi. Lalela. Ngicela ukuthi uhlukane nobaba wengane yami. Ngobani? Nahlangana ke khona naye. Mina noShenge. Hawu, sengaze ngikutshela usahlangana nini? Kephi? Ngiyafuna ukwazi ngoba emva kokuhlangana nawe yonke into yashintsha. Sengisho ukuthi into abeyenza embedeni uShenge akasangidamsosi ngalandlela. Futhi ngoba phela ngenxa yakho. Futhi ngoba washelana nini ngoba nakho ese right. Nanokuthi akaze ngitshele ngayo. Sahlangana emsebenzini waqashwa yimina ke. Wakutshela. Uke wagxotshwa? Ngigxotshwa ba? Ntombazana? Ngeke ngigxotshwe wena. Ngizokugcoba ke mina. Ngizokugcoba. Uyena la othi uya ekhaya uyavela ngedisamba? Hayi, akusuye nanokuba yena. Hayi bengisanyusa ibhlukwe bhuti. Akuyena? Bengisanyusa ibhlukwe. Ngizomthola lo. Angijwayelwa kabi mina intombazana. La sisakhiwe ungazi. Ungamleli umfana ngoba ekushila ukushiyela yona le. Manje wena uthi
ushenge wamfaka emsebenzini. Wafakwa yimina lo emsebenzini and akaze ngitshela ukuthi ngiyathandana naye. Wena-ke wangabe usayihlupha nje ubuza ukuthi hawu umdondoshi ongaka wendoda. Awusambuza imuva lakho ukuthi kuhamba kanjani baby mama ifamily. Wathini? Ngambuza and wathi akathandani nami futhi wena ungekho. Wamkhola. Ngamkhola phela ngangimthanda. Ngaleso sikhathi. Nakhona hayi ngoba sekuzoba umshado cha. Manje anti uxolela nje ngoba ungibiza la wena uzongidlambalaza. Mangikuhla wami lo uzovela ekhaya. Ngithatheleni indoda yami. Ngithathele indoda yakho unendoda wena. Unendoda wena. Uyena nje lo othandana noAndile ukuthi indoda lekuzolelayo. Yebo. Ubaba wengane yami loya. Mina ngiyamhlonipha futhi umyeni wami wakusasa. Wena njengoba ungamkoni ngaleyo ndlela leyo ikona engizokugxobela lo kona ke lokho. Hayi ngathi ungixola mntana akhuleka. Umuntu wakho nje vele bese ngizomyeka. Ungazi nje ungishaye. Mina ngizegulwa la. Angizili ukuzolwa mina la. Uyazisiza. Wena ungibizela ukuthi uzongishaya. Uyazisiza uma ungafuna ukulwa ngoba mina lo kaMadlala. Leyo lip gloss leyo ngizosula ngenqindi. Abe. Hey. Sokuba ungishaye. Waphuthi nawe ukame kancane phela antini kodwa ngihlebuke nenwele. Hawu. Cha sisungadi. Indoda yakho vele bese ngizoyiyeka. Ubusuzoyeka kodwa akayeki manje. Bengakayeki cause bengazi ukuthi ngizomyeka kanjani. Yini befisa ukuthi yini esukile enhlizweni yakho wafisa ukuthi umnyeke? UAndile vele ufike ngivele nginomuntu. Bengazi ukuthi nginomuntu yena. Oh, uyena lo uzovela ngoDisemba. Loyo muntu lo cha loyo yes. Okay. UAndile nje bekuwumuntu esithandana naye emsebenzini. Lo nto ochitha isizungu yebo lo nto. Hayi ukuthi bese siserious ngalo ndlela Loyo muntu loyo othi uyimisela ngokuvela ngoDisemba ekhaya. If uyabona le video ucabanga ukuthi uzokwenzakalani? Angazi ngoba lesilimo esingiphoxile. Sokudambalaza nje kuyena. Ungangibizi ngesilima. Hlukana phansi namadoda abantu. Wena moya ukwazi hlukana phansi namadoda abantu. Uyitshela ukuthi uma ufuna hlukana ngitshela ukuthi hayingane noma kwenzakaleni. Tata wena awusho ke. Njengoba ke uzolotshola ke uzokwenza njani ngendoda yami? Uyangishiyela indoda yami noma uyaqhubeka uzothanda? Mangithanda mina ngingaqhubeka naye. Awuzama ungiphendule ngempendulo ecacile sisi wami. Mangithanda ngaqhubeka naye. Ngoba kahle wait. Xabana nami ne? Ufuna uxabana nami? Ufuna uxabana nami yini? Simsokolo. Ngizokubhonya mina. Ngizokubhonya ngikutshele. Musokolo. Ngiyabona awukazi uzobhonya wena. Bese sizohlukana na bese ngizohlukana. Hlukana ke nayiyeke phansi. Bese sizohlukana na waze lapho ukuthi bezokwamukela lokho. Hayi bezokwamukela ngoba bengizomtshela ukuthi mina bengivele ngimuntu. Okay ngiyacela uvumele ukuthi simfonele uMali manje sikuze ukuthi uyamala because vele buseyinhlelweni zokuthi ufuna ukumala vele ngoba khona ubhuti ozayo ngoDisemba ekhaya lakho. Okay. Ngiyacela sinisifonise. Sabona kunjani? Ngiyaphila kanjani? Ngiyaphila nami. Ukhuluma noSitufuza dlanga amandla ezulu from Black Life TV. Singakhona ukukhuluma wakho Matasa? Hayi singakhuluma. Oh okay kulungile. Angazi noma uvule iledo yini lapho noma kwenzakalani? Noma TV. Ngicela ngiphe nje isikhathi sakho wedwa. Yeah, singakhuluma. Oh ngiyabonga kakhulu. Nginama guest la awu2 kuhlelo oluthi umfunani umuntu wami la ka Black Life TV. Kodwa umuntu ongibhalelile kahle uthe kumina uphumzile wathi uma wengane zakho. So into emenza ukuthi afike la ekhaya namhlanje uthole ukuthi engazi ukuthi usunomunye umuntu osubonana naye empilweni yakho okusenamile. Iqiniso lelo uyazi enjalo noma mhlambe ubedlala ngami. Khona ngiyakwazi kodwa mhlawumbe angazi noma ngamchazela kahle yena mayelana nosenamile. Okay, ayikho ngicela ukuneze ithuba ukhulume naye. Yeah. Sure. Sawubona baba ingane zami. Sithanda sami njani kodwa? Ngiyaphila unjani? Ngikhona mama. Ngiyaphila. Nakho sengithola ama-call la ku-TV ukuthi usuhambe wahamba wafika lapha kwenzakalani. Ungiphathe kabi babakhe and awukwazanga unginikeza isikhathi sokuthi sikhulume. Manje ngiyahamba ukuthi sisombululo mhlambe ngaba ukuba ngizokhuluma la ngibhalela kwa Black Life.
Hawu mama akukho kubi kodwa ngiyazi ukuthi njengoba ngilapha kamasipala ngayiqala nje since ngikamasipala uyazi amasipala kuyakhokha so nami nganganawo amandla okuthi ngikwazi ukukhipha imali lapha so kunale ntokazi ukuthi usenamile lapha athi mangiyibuka ngabona ukuthi okay iyona esemandleni la kanti-ke futhi mama iyona iyenzisa ama-interview lapha so mina angathatha advantage ngokuthi ngiyishele hayi angigqoma intokazi ngenzeka nami phela ukuthi izinto zibe lula kodwa-ke futhi into engifuna uyazi ukuthi mina hhayi ngoba ngangithanda ngifuna ukungena lapha njengoba ngikhona siphile kangcono umuntu engimthandayo la Sakhuluma nobaba ingane yami. Uyangijwayeli kabini. Ngiyakuzwa Shem. Vele kodwa naye-ke ngibona ngathi into yena ayikho right ngoba ubesethi ufuna ukukwala. hayi ngajabula kakhulu Mina alindoda yami. Uyandile? ya mama unjani senamile Unjani? ngikhona angizwa ngathi umoya wakho phansi nje Hayi. yini ufuna ungitshelisa Hayi ukuthi ngifuna ukutshelani ukuthi bengifuna nje ukunishiya nepeace noma wengane yakho nje ney'nwele ey'cwamile la ngiyambona uze ngithi ngibizela ama-TV la. uyabona-ke yazi usungenzele kwabalula ngoba lento usuvele wayenza yaklini kahle kahle senamile nami ngangenachoice lapha ngiyaxolisa nje kakhulu kodwa songenzela izinto zabalula ngamanye amazwi ungithula umthwalo nje Wawungenachoice? kahle kahle mina ngangifuna ukukusebenzisa ngikwazi ukungena amasipala kodwa ngoba usuthi aseke mina ngihuleke ngaphakathi phela already sengingenile Ayi waze wayinja yezwani. uma ngibona ngiyagiya nje Ngangcono uba kuthiwa ngayike kwawuyihlama luthiwa uyisona. kodwa kusala ngakwazi ukukusebenzisa ukuze ngingene Fusekweni uyinja kabi. Jwayela. Ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho bhuti. Manje uzogcina ukuthatha amadoda abantu. Madoda abantu bakutheni? Yebo noma cha. Ngijwayela kabi. Nanokuthi babengane yakho nje nganayo nje nalento. Hamba olotsholo. Wena bonga nje ukuthi nje ngifike indoda yami siyangilobola. Bakithi. Okwesiye Fuwese na. Buyile baba ingane yami. So uzizwa kanjani ukuthi wayekuyuza kahle kahle? Yabona nje ngiphatheke kabi angifuni nje ungasho. Yabona lapho-ke ngiphatheke kabi because mina bengizomtshena understand ukuthi ngizolotshola like bengazi ukuthi mhlawumbe wayengiyuza. Yabo lo nto leyo. Ilula nani. Awukahle. Ngiyabonga kakhulu kodwa ngesikhathi sakho ukuthi uzile. Noma ubungazi ukuthi kubizeleni kodwa ukuthi uhloniphile wagcina ngokufika ngiyabonga kakhulu. Ngiyacela ukuthi ungikhululekise. Bye sana. Uma lapha ekhaya nanizibonelele ukuthi kuhambe kanjani. Ngenhlanhla-ke uphumzile ukwazile ukuthi lungise i-relationship yakhe nophethini wakhe and manje unesho ukuthi hayi sebezoqala eplatini elisha eli-clean elingena inkulumo eziningi because usekwenze kwacaca ugela usivele naye bezimisele vele ngokuthi amali because uzolotshola. Into engiworried ngayo-ke ubhuti lo azomlobola if kuyenzeka uyayibona le video angazi ukuthi kodwa-ke into ebesiyibizelwe la igcine ukuthi ifezeke. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe ulike ushare mina ngithanda kakhulu. Bye. Step Black Life TV.